King
Africa ke le ushaka wasuka nje lemsangano lena ahambelwa njalo ehamba ibanga kodwa iAfrica inokudla okutholakala emini bese kuqhamuka igama elithi Dlamini sikufundisa wena Zule ayikuteni enhliziyo njengalo njalo kuqale kuba njalo kodwa ugcwele lapha ngibona izinto ngisho ukuthi uyabona amawazi umzimba wakho nomsuka wakho into ongasizwa ngayo ufuna uqhitshwe nje mase uma sebagqibwe umhlaba sebefikile ngoba manje lento ezinzule babe kuba njalo wawushaya waqhatha wahlale kulo kanti nayo evala yayizala isihloko sithi somqwayisi manje kubaphuni kona ngoba phela uma uzola into vele nawe yayibolisa izinto wasebolisa izinto ngakho isikhathi sakhe sasincane sabuye maswazi athi cha akawume kancane ngathi usibulisa izinto wakho ngoba manje nawungazi umsuka wakho uma uzola umqwayisi akwazi ukuba into esile kakhulu yonke into umuntu yakusiza noma yakubonisa lutho ngenxa yokuthi vele uqhamukela usuke unuka legola inyoko manje kubakhulu kuba into esile kodwa kusalayo umsuka wakho uma uzola uyaphuka uyazala uzala noma enhloboni yesihlobo njengalo wazala unandi into yahamba inamba ithi amadoda lo shaka manje into uma ubuka usindo wakhona insizwa nje yayithanda kaDlamini nekhono kodwa iyabulawa lesibongo legolo leyo ngisho ukuthi emhlabeni unengafuna ukwazi kodwa kutholakala kimi umsuka wonyaka uma uthanda akanendaba nokutshela ukuthi into right phela and futhi kade ngaba khona nomhlabeni umsuka wonyaka uyalalela lesimo wena sesije sohambe kulo wezulu usiyalungiswa selungiswa usakhona lapha kwindawo kodwa manje kufuneka ukugqitshwe ngoba konke lento kade uzokwakade kulona into esile uma ulona uswazi into ephethe uswazi uzoyenza njani kufuneka uswazi lukhale kakhulu noma ugqitshwe ngoba manje kade sifika lezi njalo unezibona ukuthi umhlaba lo uma sewudawo ziwenza udawo siyawushintsha siwenza indlela yethu hamba kanjani impilo mbopho yonyoko kodwa kusalayo leAfrica nobone lo kanje lokusuka ukuba inzule zabe khoma enye itho ingcono kunale kodwa yonke lo ziyanuka ngoba zazi ukuthi ziphuma aphi uyazi umsuka wakho umsunganya ubhoko ukhuluma manje yonke lento kuthiwa inzule khagcina ugcwele parliament yakubonisa yonke into eparliament akwazi akunendaba futhi nolwazi akuyalwa nokufundwazi izinje nake into efuna ibanjwe vele inqomo yonke iziphela ngoba ubonisa umhlaba